Ba-survive kanjani abantu abangenabazali esikhathini samanje? Eyi ndingathi bayingilosi. And bahlezi begqoke white. Ngathi balindele ukungena abazali babo. Hayi bo, Anathi, ukhuluma ngami? Hayibo, asikhulumi nentandane thina. Hayibo, anqobe suka endleleni. Ya, ngizosuka endleleni. Qala ungiphindele le nto ade uyisho uzindle. Ye wena, awubetsha njalo ukuthi isikole. Ewe, suka la endleleni. Hayibo, wenzani? Right, kodwa anqobi. Right. Babalekiseleni labo. Bengisafuna ubadelisa ngenduku. Babalekiseleni. Ngiyabonga. Okay, ngiyabonga. Hayi, yeke lento oyenzayo. Ilento ezodala ukuthi ezinye ingane zikudelele. Ngoba awukaze wayimela futhi awufuni uyimela futhi awuzami nokuzama. Khuluma ngami, Ananda. Zinhle, wonke umuntu uyazi la mphakathini ukuthi wena unabazali. Okay, it's fine. Nawe phela uma usukwenza ngathi i-fault yakho. Yes, akuyona i-fault yami. Yes, akusiyona i-fault yakho. Nawe uma usukwenza ngathi i-fault yakho phela. Zinhle, ngiyaxolisa ukusho yonke lento engishilo kuwena. Kodwa ngiyithandi lento eyenzeka kuwena. And futhi ngine-sure ukuthi nawe awuyithandi lento eyenzeka kuwena. Noma ngiyithanda. Okay, zisukumele-ke wenza abazali bakho beyiqhenye ngawe. Oh, saphinde sahlangana futhi. Kuyacaca ukuthi asizona iy'ntaba. Yacaca impela. Noma ngathiwa siyintaba. Wena ngaba uyona intaba, ngabe uyileli gqumo nje lesikhulu. Hayibo, uthembeni lo? Uyakhohlwa phela ukuthi intandane awufani nathi. Mina kuyabonakala ukuthi ngiyintandane. Wena nje bakhona abazali bakho, kodwa kufana nokuthi bafile. Uyabona kodwa ukuthi siba u-3 wena wedwa. Uba uthe ngedwa. Ayiphelile-ke lela, isazophinde ihlangane. Khuleka noma inini. Yebo, Anathi, wamelanga nje, right? Uma ungibuka wena kumele ngibe right. Emva yonke into esiyenzekile. Belu, leya ngane ngihlambalazile. Ingibukanise nabantu. Yangibukanisa nani. Oh, kahle hle kugivile leya ngane. Tshela amaqiniso ayo. Oh, uyawuzwa usubuhlungu kanjani nje iqiniso? Okokuqala, okubuhlungu ukutshela iqiniso. Kwesibili, kahle hle ngisesayidini laba. Anathi, ngisesayidini lakho ukuthi Oh, kahle hle wena uyixola, futhi uzongijikela. UJudas Iscariot wena. Lalela-ke Melu, uma ukuthi ubona lento engiyenzayo ayilungile, ngishiye, kodwa ungayisoli. Nga mfana waze wamuhle. Ngiyadlala mina. Ngiyabonga. Uzizwa unjani ko? Ngiyasaba. Zinhle. You are not alone. And futhi ngisacela uyeke ukuzizwa ngathi uyintandane. Ngoba uyontandane. Futhi awukaze waba intandane. And futhi awusoze waba intandane. Ngiyabonga Ayanda. Angazi ngaba yini ngaphandle kwakho. Buka. Yabo? Ngishilo ngathi you are not alone. Sanibona. Yeah. Bakithi, waze wamuhle bo. Yabo? Bengingadlali ngawe. Nayitshela ukuthi udlala ngayo yini? Hawu, wow. Ubani sibe nesingakusuluka intandane? Oh, baba bangani bakho. Sebekujikele yini? Nesicefe wena, wayibona ukuthi unesicefe. Ayikho nje enye into ongaba busy ngayo. Hamba udlale nezinye iy'ngane or something. Uyazama khona kufana. Kodwa ukuba mina nganguwena, ngabe kade ngabalandela abazali bami. Like, usurvive kanjani? Wena usaba kanjani-ke wena? Ngoba phela mina nawe siyafana. Lalalana-ke Zinhle, mina nawe asifani. Abazali bami bayaphila, ngiyakwazi ukubabona. Wena bakho bagcine ey'thombeni nakama-memories. Awuboni kodwa kungcono ukuthi ubalandele? Ushiye nje thina la ngokuthula. Yokulokhu usitefela la. Sorry kancane wena Khuza. Akwazi umbona uZinhle? Undukelile umngani wami. Kade ngiyibona vele ntombazane seyasifuna. Ngikaze ngimbone, aze ngibone yazi. Oh ya, uqalaze ey'hlahleni, lokhu uqalaze iy'hlahla nje. Mhlawumbe uzomthola. Angazi uzomthola nini ngoba iy'hlahla ziningi kanje la endaweni. Yabona wena, uma ngitshele iqiniso, amazinga ngekho azophelela la, buka ngiyakutshela. Uphuzile. Hawu ngimtshele nje ugele ukuthi ngihambe ngibheke ehlahleni. Hayibo, Anathi, uma leya ngane yayihenga, igazi layo lizoba sezandleni zakho. Hayibo, angihenganga muntu mina. Mehengile igazi lakhe lizobe sesezandleni zakhe. Angiyeni ndawo mina lapha. Hayibo, akekho umuntu ongazi ukuthi unehlukumeza leyo ngane. Anathi, uzoyisola ngale nto le. Ngathi ngikutshela. Hayibo, imali. Nama footsteps kaZinhle. Asiwalandele. Now. Guys, let's go. Yeah. Futhi yakho le Anathi, mina ngiyakubeka icala. Le ngane ishone ngenxa yethu.